Philangenkosi Khwanazi endaweni yasemacekeni esigisi. Ngalethwa umama leli gama lami losho Philangenkosi Khwanazi. Ngangigula kakhulu ufike esikhatheni sokuthi ngize ngithathe ngisuke kumthandazi. Lapho kwabe sengetha khona igama lami ukuthi nguPhilangenkosi ngoba ngikhule mina igama lami kahle kahle ngingazi ukuthi ngubani. Ngitshenwe nje sengimdala sengikwazi sengihlakaniphile nami kwase kuthiwa igama lakho uPhilangenkosi. Base bengitshena bangetha ngoba kwakwenze njani. Ekhuleni kwami ngikhula nje ngangithi ngizoba yiphoyisa noma ngibe yi-social worker noma ngangingazi ukuthi kusho ukuthini. Ngaye ngiswa ngikuthanda nje lokho ukuthi iphoyisa i-social worker. Inomthelela omkhulu igama lami ngoba yonke into engiyenzayo ngiyenza ngenhlonipho, ngiyenza ngayo inkosi le engayiphilelayo. Yingakho nje ubone zonke izinto uma ngizenza nje zenzeke. Mangenza into ethile yenzeka, even ngisho umsebenzi angusweli umsebenzi ngizwe ngumuntu esenjethi nanku umsebenzi awusa futhi ngusebenze ngingabi nankinga nje ngingabi nalutho. Ingakho nje ngithi inhlonipho yona ebalulekile ukuthi ulandele igama lakho ngoba kuthiwa nguPhilangenkosi yonke into ngiyibeka enkosini. Ya kukhona abangikhuthaza ngakho ukulandela ikusasa lami. Ngawukuthi nje oqala bangifundisa inhlonipho, bangifundisa ukuthi fanele ngikholwe, ngihloniphe nje abantu. Ngisho umuphi umuntu engibona endleleni ngimhloniphe ngingamthathi kancane. And umthelela walokho kuyabonakala ngoba njengamanje ziningi izinto engizenzayo. Sasungula nenhlangano yethu kuthiwa insika yentsha ethuthukisa ngamathalente ezingane okusho khona ukuthi konke sikubeka enkosini. Hey mfowethu, empelweni yami kahle kahle ngizibona ngikuleli zinga elisekutheni njengoba nje ngisebenza ngalento yamathalente ezingane. Ngizibona nami ngiphezulu njengalabo okuyibona abathuthukisa amakhono ama-artist. Ngizibone futhi inhloso yami ukuthi ngikwazi ukuwela nami ngephesheya ngalento engiyenzayo, ngidle ngondle umndeni wami, ngakhe nomzi wasekhaya. Yonke nje into ngiyenze ngaleli talent enginalo. Akukho phela okunye mfowethu ukufa, akukho kunye. Umphumelo ukufa, ungena ejele, udonsa iminyaka, kulamba izingane ekhaya, kulamba wonke umuntu. Ngami nje ngingedwa. Yingakho ngithi kufanele ukuthi igama lami leli ekuyilona qanje abazali bami ngilandele, nginamathele uNkulunkulu, ngingasuki uNkulunkulu. Into engazi ukuthi ngimi isibindi ukuthi veli ngiyahlonipha kahle kahle. Umuntu omdala ngiyamazi nomncane ngiyamazi, ngihlonipha kwasani engiyibonayo emgwaqeni, even umuntu ubani ngiyamhlonipha. Yingakho ngimi isibindi ukuthi insuku zami zokwanda ezweni zibe zinde. Uyo amasu nje bafowethu engawanika intsha ukuthi intsha namhlanje ngoba siyalibona izovela libhubhile njengamanje selibhubhile vile. Kodwa ke laba abasekhona abasenawo unembeza ukuhlonipha abantu, ukuhlonipha umuntu omdala, ukuhlonipha ishabe emncane nokukholwa ke ukholwa uNkulunkulu. Yonke into yakho oyenzayo umthandazo, uthandazela ukuthi uNkulunkulu ebe nawe, yonke into yophumelela. Intsha namhla ngikhuthaza lokho ukuthi sicela ukuthi ihloniphe umuntu enamathele ethalenteni lakhe alinikwe uNkulunkulu. Ngoba ngisho ungafunda ukufunda kodwa manje uma ngosebenzisa isiphiwo sinikwe uNkulunkulu futhi ayikho into ngabe kuthiwa ufuna ukuyiphilela emhlabeni. Ngakho ke ukuhlonipha ikhona ukwenza ukuthi uphumelele.